Igama lami ngozamaZulu Sokhabase ophathiswe uMnyango wa-Community Services Committee, abanye bathi ikomiti lezomphakathi la okukhona khona usports phakathi. Namhlanje ke sila eMoses Mabhida besizokwenza i-draw ye-grand finale esoba nayo kuleli sonto elizayo, kule weekend ezayo yamhla ka4 and mhla ka5, la abantwana bethu ekade sisebenza nabo emawadini, sisebenza nabo kuma-zone, sisebenza nabo sebefika manje esigabeni sokuthi bazoyivala la kwi-region belungiselela ukuthi sithole isquad esizoya naso kuma-Salga game. I-draw yethu-ke seyenzekile isukela ku-ward ku-district 1 kuze kufika ku-district 10 la ebesikade senza khona ama-draw. Kunamakhodi ke esiwanzale ama-draw, kunamakhodi amanye futhi angenzelwanga, ngoba lawa angenzelwanga ilamakhodi amakhodi abamancane atholakala ukuthi enziwa abanye abawins enziwa abanye. Lawa ethi sowenzela namhlanje o-football, o-netball, o-rugby, ilawo enziwa o-swimming, ilawo enziwa wonke umuntu la eThekwini. Siyajabula-ke kakhulu ukuthi kwenzekile lo msebenzi. Sibonge kumakhansela, sibonge kumphakathini, sibonge kuma-federation kade sisebenzisana nawo ezansi laphayana emawadini, sibonge kubazali bededela abantwana babo ukuthi sikwazi ukubasebenzisa bakwazi prova imithalente labo, bakwazi ukuthi babonakale. Into emnandi-ke ngalama game esesisebenze ngawo kakhulu, asivezela abantwana bethu ababeke kuyibalazwe, abanikeze umsebenzi, abanikeze ukuzethemba nokuzigqaja, abanikeze idiscipline enkulu ebakhona kumntwana odlala lama games. Siyafisa nje ukuthi kubantu abasemakhaya emphakathini nibadedela abantwana futhi nize nizobabongela abantwana benu, so that bezobona ubuhle bento abayenzayo nabo, angathi mefika ekhaya kube sengazuthi ebeyokwenza nje ngoba edlala nje into engabalulekile. Kubaluleke kakhulu ngelinye ilanga lo mntwana uyokwazi ukuthi ondle ekhaya, avuse ikhaya, athenge umuzi, azondle yena, azikhulise ngethalente lakhe. Senze njalo-ke siwu-sports waseThekwini, we are developing ithalente ebantwaneni. Ngiyacabanga-ke ukuthi umeya wethu ubaba uXaba, uspeaker wethu omela amakhansela, ngoba nomsebenzi wenziwa phakathi emakhanseleni, aqalwa yiwona, bakwazi ukuthi balekelele kuthathwa abantwana beyiswa emagroundini kwenziwe yonke. Sibonga ama-officials asilekelelile. Siyafisa-ke ukuthi ngomhla ka4 and 5 nize nizoyibuka le midlalo. Sizoyithatha-ke i-draw le siyifake kuma-social media wonke, siphinde futhi siyithathe sifake nezindawo la kuzodlalelwa khona kuze nikwazi ukuthi niyobabukela abantwana bethu. Kunabanye-ke asebethi eyabo lento o-district 7, asazi-ke ukuthi kuzobanjani-ke manje ngoba nabanye bayimisele kakhulu. Bakhona nje nangakithi o-district 2 abathi hayi heyabo, no-district 3 bathi heyabo, no-9 no-10, hayi asazi ukuthi kuzobe kabani. Last year bekube u-district 7 ubuphumelelile. Is it district 7? No, I think it's district 7, between district 7 and district 8 obuphumelelile. Asazi-ke manje ukuthi obani bazophumelela, kodwa bazophumelela ngokuthi niphumile emakhaya neza nazobasupporta. Siyabonga kakhulu. Ikhule kakhulu. We started I think in 2006, in 2016 la isiqale khona. Ikhule kakhulu. Bekhona imidlalo, cabanga ukuthi imidlalo le yemaSalga yaba yiKwanaloga kwase kuba maSalga. eThekwini besingenela njalo, kodwa umbono owafika ngo2016 we said baphuma phi laba abantwana esigcina sesocompete ngabo. Because asikwazi ukuba-trace ukuthi baphumaphi. Futhi sifuna ukuthi kube abantwana baseThekwini, umkhandlweni waseThekwini asambeke soqala phansi emawadini. So sabiza-ke istaff sethu-ke sawenza-ke lo msebenzi ukuthi koqalwa phansi emawadini, kukhushuke nabo, baye kumazoni abo la sekuhlanganiswa khona wonke amawadi akhelene. Kusuke lapho-ke namhlanje-ke njengoba sizokwenza le draw ukuthi-ke i-region-ke yonke-ke manje ngama-region abo-ke manje-ke abeze-ke bazokhombisa-ke ukuthi kade bewin
bona badlale kanjani-ke. Sesobona-ke manje ukuthi ubani inkunzi la kwi-region kulama lokhuzane oyinkunzi kwi-football, oyinkunzi ku-netball, oyinkunzi kwi-swimming, ila esobona khona. But okunye futhi okukhona kulama games ukuthi sakha khona isquad esiya naso kumasalga la sifike sibhubhise yonke-ke into khona-ke esingakutholanga. Sitheke kulokho abahambe bokulanda ngoba konke kubelong eThekwini. iThekwini is a hub ye-economy, i-hub futhi le-sports. Futhi uma ukhuluma nge-metro, ukhuluma nge-metro eyodwa, ukhuluma nge-metro yaseThekwini. So asikwazi ukuthi kungabi bikho zonke izinto. Sizoqoqa konke-ke nabanye nje ngiyafisa ukuthi nibatshele ku-social media ukuthi hayi abayibambe siqine, kodwa-ke angazi ukuthi bazoyiqinisa kanjani ngoba ngikhona ngiyeza nesikwati esiphelele futhi ngizobe ngibuya nazo indebe zami. Ngiyabonga. Ikhona kakhulu, ikhona. I will love ukuthi ngicele bakuthumelele ngoba I will mention abanye ngingakwazi ukuba mention because we do have kubona kuma netball abanye sebewo coach manje bama team amakhulu abaqala khona lapha eThekwini, abanye kade bewo captain bama team amakhulu baqala khona la eThekwini, and we do have abanye badlala ko Richards Bay manje abakhona khona la ingane zethu esiphuma khona la koNanda. Sinakho kubaningi kakhulu. Ngizomenshina abanye ngabamenshini ngihlangane nabo endleleni bathi wemamzama uthina usibizanga ngoba bakhona baningi, but I will ask ukuthi bakuthumelele ukuze ubhale ngento uxoxe ngento oyibonayo noyaziyo, but bakhona sinabo baningi. Siyacela kuba emakhaya umphakathi wonke ukuthi la nasi Durban Network iyanimema ithi nanka ama-sports aphumile eminyango umasipala owenzile ngomhla ka-4 and 5. Siyacela sizonithumelela njengoba sengishilo ekuqaleni ukuthi kudlalelwaphi, phumani ngobuningi benu. Uthatha nje ingane zakho, uthathe i-camshare yakho, uhlale nabantwana bakho nibukele i-sports, ubuyele nabo ntambama. Ngalesikhathi uhamba nabo abantwana bakho nabo bayagqugquzeleka ukuthi ngelinye ilanga bayafuna ukudlala. Bambonile uma wabo nobaba wabo nobhuti wabo nosisi wabo ebathatha eyobakhombisa into enhle, rather than ukuthi sithi awusuka kuyifoni, uthi akasuke kuyifoni enzeni. Mthatheke ahamba yobukela ilokhuzana ama-sports azobe khona kule weekend. Siyabonga kakhulu.